Nginomuntu wami uMike. Sithandana uthando olujulile. Ngiyaziwa kubo naye uyaziwa ekhaya. Mina ngihlala eflatini, yena uMike uhlala kubo. Sometimes unokungivashela le flatini, but sometimes siyaya ekhaya kubo since ngumuntu owaziwayo kubo futhi enama intentions amahle ngami. Shukuthi umuntu wami mangabe seqedile ukuqoqa imali avelane nje enze isiphihli sento angilobole kumbathiswe nje ngesikhathi esifanayo isikhathi esincane short enze zonke imfanelo zasekhaya. Kusale-ke manje ukuthi sekumele sihambe-ke siye enkantolo siyobhala noma sibe nomshado omhlophe, but traditionally yonke into isiyenziwe. Ake ngicela ukunitshela ukuthi ngosuku lokugcina-ke ey'ntweni zethu za-traditionally afika umuntu wami uMike ephethe igift. Igift isikhiye somuzi. Athi ngikuthengela umuzi, bengingafuni ukuthi ngikutshele, bengifuna ukuthi kube yisurprise. Bakwethu kujatshulwe-ke ekhaya la egcekeni kulilizelwe, kube mnandi-ke ngempela. Ake shukuthi-ke simuve-ke manje sesiyohlala emzini wethu omusha. Mina ngisanefenisha yami vele entsha engihlala nayo la eflatini. uMike naye a-ede ezinye izinto kwifenisha. Simuve-ke manje sesimuvela emzini wethu omusha. Mesifika la emzini wethu omusha kunegaraji. Mina ngumuntu-ke vele introvert nyana, yabona introvert. Mesifika la emzini wethu ngiyafika noMike, mina ngisebenza kahle nomuntu wami naye uMike usebenza kahle. Mengifika ngiyafika emzini wethu, ngiyaphuma ngemsebenzini, ngiphuma ngemoto, ngiyabuya imoto ngiyipaka egaraji. Igaraji linomnyango ongenisela phakathi endlini, you understand? Umnyango wethu omunye wangasekhishini, elinye iside la ngasekhishini liphumele egaraji. Shuthi nje ngilo muntu yabona omakhelwane angakababoni angibazi. Shukuthi uMike mina naye ama-shift wethu akafani. Mina ngisebenza nje during the day. uMike uba no 3 days in emsebenzini, aba no 3 days out of umsebenzi. Lo 3 days in uhlala khona ngaphakathi emsebenzini uMike. Mase uthi lo 3 days off adrive abuye uMike ezele ekhaya. Shukuthi ngama-weekend mangabe ngibhizi ngishanela umuzi wami yabona kunomakhelwane ongezansi ngiyambingelela, sawubona Mike. Umakhelwane uvelane nje anyimfa nginyokoloza, ngibuye nginginyokoloza unezinqaka, angqangqisa izinqaka eseyongena endlini yakhe noma acule. Umbona nje ukuthi akayingeni indaba yami, vele akafisi nje akafoneni ukusho kwakukhuluma nami. Hayibo lo muntu wangizonda engangazi. Yini kahle lo muntu into angizonda yona ingiphathe kambi-ke lento, kodwa ngibuye ngithi Phumzile focus ey'ndabeni zakho, focus nje kuwena. Ngicela ukunitshela ukuthi isikhathi siyahamba, umakhelwane wenza njalo kuze kudlule inyanga, kungenele enyangeni yesibili. Thina sihlala kulomuzi wethu omusha nje kusale kungabi nobudlelwane phakathi kwami nomakhelwane yabona. Umuntu wami uMike vele uyihlayela emsebenzini, ubuya ngalo 3 days efocus kumina as umndeni wakhe, kungabi na story. Mangabe yena kuukuthi uyaphuma ethi hawu makhelwane, bayavuma umakhelwane kuMike. Kuba yilo conversation nje ukuthi hayi ilanga liyashisa ntontona yabo nje leyo small talk. Ake ngicela ukunitshela ukuthi as the time goes on sesihlalile la, mhlambe sesihlale 3 to 4 months, omakhelwane sibeyayazi iphethini yethu yalendlini ukuthi uMike unyanyamalala for 3 days abuye after 3 days. Shuthi njengoba enyamalele shuthi usuke esemsebenzini, abakabi nobudlelwane thizeni naye uMike. Ubingelelana na uMike vele ethi shu edlula. Ethi shu nje edlula. Sometimes uMike ungena ngemoto aphumele egaraji, siqhamuke sesiphuma sesumndeni yabona. Into enjalo nje. Ake ngokuhamba kwesikhathi, I think bese kuyinyanga yesi4 simuvile emzini wethu. Omakhelwane sebeyi-understanda indlela yethu ukuthi mina ngihlala ngedwa, uMike ubuye after 3 days. Ngithi ngelinye ilanga ngiyaphuma ekseni ngemsebenzini, kade ngingene kahle nje egatini, ngifica kugunjwe umsele phambi kwegate lami. Kugujwa umsele, lo msele uyehlika uya ngasemitheni lamanzi lakamakhelwane. Hayibo, ngizophuma kanjani isekuseni omakhelwane? Ngizoyithini le ndaba? Angazi umgodi wabani, ugujwe obani umgodi. Angi-understand ukuthi umgodi wani, kwenze njani. Bakwethu ngivelane nginqene ukuthi mhlawumbe ngibuza umakhelwane because uyanginyokoloda. Ngivelane ngibize i-Uber-ke manje, ngihambe nge-Uber, ngi-Uberishe-ke, ngi-Uberishe ukuya emsebenzini. Ngibuya futhi ngibuye lo mgodi lona usalana, umgodi usalana. Hayibo, second day sengiya-Uber futhi for the second day. Third day ngiya-Uberisha.
kuthi mangabe sengibuye ngo-third day ntambama indoda yami ifika the following day, izofika the following day. Sengibuya ngo-third day ntambama ngifica ntambama sebeyawuvala umgodi lo, uyawuvala umakhelwane. Unabafana abawuvala umgodi, umile umakhelwane la. Hayi umgodi uvalwe. Umgodi nje i-trench enkulu imoto engeke ikwazi ukudlula khona. Ayi ngingene ngaphakathi umnyeni wami abuye ngifike ngimxoxele kumnyeni wami ukuthi yazi benginenkinga ekanjena, inkinga so and so, bekade kunomsele la nomkhulu imoto ingakwazi ukudlula. Bengihamba nge-Uber for 3 days because bengazi ukuthi umsele lo owani ugujobani. Sengibona umakhelwane izolo umsele useyawuvala. Ayi umnyeni wami athi hayi mhlawumbe bebenenkinga or something, hayi it's fine as long as umsele usuvaliwe, it's okay, inkinga isisolvekile. Ayi umnyeni wami ahlala u3 days wakhe aphindele emsebenzini-ke after 3 days were off. The following day umnyeni wami ehambile nje, umnyeni wami wahamba nje ebusuku eyongena ngakusasa emsebenzini. Mina ngavuka ekuseni umsele usukhona. Angisakwazi-ke manje ukuthi ngihambe ngemsebenzini. Hey madoda, nga-Uberisha futhi because isikhathi sizongishaya ngemsebenzini. Nga-Uberisha ngathi mengibuya ngahamba ngayongqongqoza kamakhelwane. Ngihamba ngongqongqoza kamakhelwane ngasho ukuthi makhelwane ngokuyithoba okukhulu. Ngicela ukubuza ukuthi ningakhona ukungivalela lo yamsele ngoba kade ngibona nuvalile umsele. Athi umakhelwane angeke sikwazi ukuvala umsele makhelwane ngoba kamasipala bathe thina sinenkinga yamanzi lekhaya. Imitha liya phezulu, liyanyuka imitha. Selokwahlala nina la thina sesikhokha idabuli yamanzi la. So umasipala uthe asivula umsele bazosilungisela. So ngesonto edlule sawuvula umsele kodwa umasipala wangafika. Sesuvulile-ke futhi umsele ngoba sifonile senze reference number bathi asuvule futhi umsele bazofika within 3 days. Bathi mebefika umsele singawuvulile bazophindela emuva makhelwane. So I'm sorry, ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngaphambi kwegate lakho but indawo kamasipala leyana lengigumbe khona ngigubhange emzini wakho ngigubhe ngaphandle kuleli cala lamasipala and kusho umasipala I'm instructed by umasipala. So mina ngeke ngikwazi makhelwane ukuthi ngikhokha amabhili aphindaphindiwe le ndaba le angiyisolve. Ayisolvakali. Ayi mengifika emsebenzini ngifonela umngani wami, ngani nginenkinga kanje. Ayi umngani sisebenza ndawonye emsebenzini but different departments. Ayi sihlanganeke ngebreak ngelunch yethu. Ayi umngani athi yeza ukuthini ukuze uqede ukukhuluma thola something ozofike uyibeke lapho kulomsele noma thu yiplango noma thiwa yini ukwazi ukuthi imoto yakhe idlule ngoba phela ngeke usolo kwa-Uberisha uzoba broke, awunayo ibudget yoku-Uber. Ake ngempela umngani-ke ngizame-ke lento yokuthi ngikwazi ukuthi ngidlule kunomsele. Ngizame ngifike the following day ngifike ngiyibeke ngikwazi ukuphuma ngemoto. Ngithe mangabe sengibuya emsebenzini into kade ngiyishiye laphayana kulo yamsele ngiyabuya into ayisekho. Mangabe ngithi-ke ngiyombuza kumakhelwane ukuthi akayibona ngake into le engidlula ngayo. Ngifica umakhelwane udakwe uManzinte uhleli nabangani bakhe, uhleli nendoda yakhe. Umakhelwane nendoda yakhe bayazwana-ke baphuza ndawonye. Yabona le team le ehamba amabhola estadium ndawonye ethi mangabe ihleba ndawonye mikuzonda izokuzonda yonke. Bahlezi nje beplana beneplan empilweni yabo. Ngicela ukukutshela ukuthi-ke amantombazane lawo ephuza nomakhelwane abangani bakhe basukuma bangihahamuza bathi wena sakubona uma ufika la wafika wangabulisa omakhelwane uyitshela ukuthi uphezulu ngcono kunabo bonke abantu. Umakhelwane onjani wena? Wafika wena la wazongqongqoza waphatha amasikonzo wazoyi-introduce ukuthi mina nguMrs Sibanibani ngumakhelwane wena omusha. Uzositshela ukuthi suthi manje sususpect ukuthi sitshontshile. Usuzobiza umakhelwane wethu amasela amantombazane angiyoculula amantombazane angisho ezengathi nje afinqa amanqindi afefuna ukungishaya amantombazane. Athi ngelinye ilanga wena uzobona sokushaya, ngelinye ilanga sizokuyeka nje namhlanje, ngelinye ilanga siyokushaya. Angisakwazi-ke manje mina ukungena emzini wami, angisakwazi ukupaka imoto ngingena emzini wami. Kube khona umakhelwane obonayo lesixakaxaka shukuthi yena wene lento yabo la kuthola ukuthi lapho uzokwenza amakhabethe endlini yakho, lento le amatshe lawo okwenza amakhabethe. Kwakhona amatshe amakhabethe wayesalile lama top tontoni. Kwakhona shuthi umuntu wakhona wesikile wangasika kahle. Hayi lo makhelwane wangiqukulela wabeka lapho
ngadlula wasethi asithatheni lento le sifake egaraji kusasa ekuseni mangabe sengiphuma ngiyibeke ngiphume mase futhi ngiyaphinde ngiyaphuma ngegaraji ngimtshele ngisimele imakhelwane iyasinda lento ngumuntu esifazane ngeke ngikwazi ukuyiqukula kulungile ngiyabonga kakhulu ngicela uyithathe ngizothi mengibuye emsebenzini kusasa ngizame la amaplangwe la yana afana nalawayana mengiqeda ngiwafaka egaraji njalo ekuseni before ngiphume imoto ngiyayipaka ngaphandle ngiyayikhiya ngihamba ngiyofaka amaplangwe laphayana egaraji selokhu umyeni wami ngiyamfonela ngiyarekhoda ngiyashutha yonke lento le ngiyamsendela ngiyasho ukuthi ngihlukumezekile kanjani athi umyeni wami hayi uzoyilungisa mangabe sebuya ake ngicela ukuntshela ukuthi umyeni wami abuyeke ngempela abuye athi uzoyilungisa sho ukuthi the following day mina ngiyemsebenzini ngaleli langa leli yena a-ofe ngalo ilanga leli azolungisa ngayo lento le because labantu laba basebenzi bayayisebenza indoda yakhona iyayisebenza nomama wakhona udayisa impahla nje ke kufika abantu abangani bakhe bezolinganisa impahla ubabone sebeyishimodela lapha esitupini belinganisa impahla lezi ayithengisayo uphinde futhi lo mama wakhona athengisa utshwala ngama-backdoor uyayibona le nto nje i-situation enjalo i-vibe enjalo i-tavern yapsa backdoor but not i-tavern kuphuzelwe endlini abantu bayafika ngazi ukuthi utshwala yena ubuthola kuphi ngemali cheap noma uthengisa lo tshwala lo bambombayi but abantu bayafika bezothenga nje amabhodlela kuyena cheap lo mama behind doors kodwa into yakhona kusiyinto yanjalo ngathi amabhodlela ubuya wathole ngathi ubuya ngawatholi so kuba nesikhathi la ngenabo utshwala budayisayo kube khona isikhathi la notshwala la budayisa khona ake ngicela ukuntshela ukuthi umyeni wami ke abuyeke mina ngivuke ngihambe ngemsebenzini ngalolo langa lelo umyeni wami azolungisa ngayo lento le ngithema ngabe ngibuye emsebenzini ngibuye umyeni akekho endlini awu ngimqalaza umyeni akekho endlini ayi ngizwe ivoice yakhe iyangxola lapha iba ngumsindo ihappy namili ivoice yakhe kamakhelwane umakhelwane usephuza nalendoda nalomama nabangani balendoda kumnandi nje uyeza ukuthi ivibe emnandi bashayela nejazz epholile babethanda ijazz ke ngezansi kamakhelwane isonto umgqibelo Monday uTuesday bebedlala ijazz khala ijazz emnandi epholile phansi ayikumnandi nje uyayizwa ukuthi ivibe imnandi engiphatheke kabuhlungu ukuthi umyeni wami uyahamba uyophuza nalabantu laba izitha zethu abantu abazizondayo uzophuza nezitha zethu abuye kumnyeni mabe sebuyileke sengiyambuza ukuthi wenziwa yini manje wena ukuthi uhamba uyophuza nalabantu izitha zethu ngithe mina ahamba uyosolve iproblem not ukuthi uhamba uyophuza nalabantu uhlale nabo phansi athi umyeni wami listen sengibonile yazi labo makhelwane abanayo inkinga yakho i-approach sometimes mangabe ufika ebantwini kumele ube umuntu odlekayo kumele ube umuntu odlekayo ukwazi uku-approach abantu ukwazi ukuphilisana nabantu uyabona nje laphayana because ngiyabazi ukuthi bayithandela utshwala ngibangene ngendlela elula ngabangena ngotshwala sihambe sesabangani sekumndeni nje ofudumele sesomakhelwane sho ukuthi labo makhelwane abanayo inkinga uwena wafika wena wahambisa amaskonzi lapha wakwenza lokho ukuthi uhambe uyobabingelela usho ukuthi sumndeni wakabani kanjani ufika uintroduce ngoba ukuyibona lento leyo yenziwe emamovini uexpect ukuthi accepte kanjani ungakaze nawe uzoyiletha kubona for sure bakubona njengomuntu ophakeme ufika ngemoto yakhe enkulu ephezulu ungene egarage wehlike egarage ubuyele endlini ngiphatheke kabuhlungu ngifile ngathi umyeni wami uyangijikela ke manje ngifika ngathi umyeni wami akathathe lami iside uthathe iside lo makhelwane athi umyeni wami look ukuze ubone ukuthi ngithatha iside la lo makhelwane ngilungisa iproblem asibheke ukuthi le trench le isazoba khona yini ngoba bangitshelile bathi umasipala uselungisile le trench njengoba beyimbozile izolo asibheke ukuthi isazoba khona yini i-trench uzubona ukuthi abantu bebengasukeli wena ukuthi bakunyokoloza ngoba nawe uphezulu awuzehlisa ukwazi ukuphilisana nabantu uneconsi kahle ephumzile kusho uMike owami umyeni ayikulo 3 days umyeni wami ekhona banokukhuluma over the fence uMike Bramike ukhuluma nendoda yalapha ngezantsi umabura ukhuluma nomabura over the fence bayaxoxa sayimfethu yazi ukuthini umngane wami ustakele isikorokoro sakhe lapha yana awunawo amajampa lapho kanjalo ayuMike umuntu wamathayi nawo amajampa sistakhe kuphi isikorokoro sakhe athi hayi the walking distance ngiyahamba lapha yana mhlawumbe ngizoshoda ngezandla hayi naku Mike esehamba nomabura bayophushisa ke lesikorokoro kuthiwa sistakile lapha yana ikhona imoto ezosijampisa isikorokoro kodwa kushoda ngamajampa ayibahambeke bebuya ndawonye yabona lantu bayaxoxa bahappy athi
athi uMabura lo hhayi asibambeni amabili nginawo amabili abandayo lapha endlini umnyeni wami njalo uday 2 wakhe ekhona la kwami nangesebamba amabili no Mike usebuye ebusuku ngabo past 9 kuya ko 10 mina selokhu ngibe emsebenzini ngabo 5 waqhamuka umuntu lo wathi akanje kuyojampiswa indoda yami ngisayiboni ivakashele mina isebuya ngabo 9 kuya ko 10 mina lapho sowesikhathi sami sokuthi ngilale ivakashele mina njalo no 3 days ayifika usuku lesithathu indoda i-off ihambe ibuyele emsebenzini ake ngicela ukunitshela ukuthi indoda mangabe ibuya ubudlelwane phakathi kwayo nomakhelwane buyaqhubeka kodwa mangabe ingekho nje indoda bayaqhubeka umfazi nje uyanginyokloroza anginyokloroze ngelihlo elinjani angelinye ilanga indoda ifoneleke isisho sebe exchange amanamba ifonela umnyeni wami ubuyile usuku lakhe lokuqala sindawonye mfethu kufona uMabura njalo athi mfethu mfethu yazi ukuthi ngicela ungiphusha lana ngiye Durban stage yazi ukuthi ku-unsafe kanjani kufike laphayana usisi ke manje wemama lapha endlini uzivakashele la endlini wehlika nje manje uzokwehlika manje ebhasini ayike ngempela umyeni wami angicabuze isiphongweni ahambe ngidinwe bafethu ngifuthelane ngifuquzelane indoda iyafika lo makhelwane usezoyithatha yini engathi le ndoda ayisawazi kahle ama-priorities ayo ukuthi kumele inikeze mina i-attention le ndlini njalo mangabe ibuya indoda mangabe ade ibizile lona bafike bashaya amabhiya amabili amathathu indoda yami ibuye sengilele ake ngempela siqhubeka isikhathi indoda yami isinobungani nalomndeni lo sisi wakho umakoti wakhona la uyanginyokoloza sekufika usisi wakhe sebenginyokoloza bobabili ayibo ngokuhamba kwesikhathi isikhathi siqhubeka kufike lo sisi lona afike avelana nyamalaleke lo ade nginyokoloza nosisi wakhe nyamalala isikhathi eside futhi anyamalala isikhathi eside athi mangabe buya athi kanti lona ungiphumela nini emzini wami ukhuluma la ngiyashanela mina ngishanela igceke yabo ukhuluma nosisi wakhe ufika nyokoloze mina masethi kanti lona ungiphumela nini emzini wami lento le ingangihlali kahle ngithi mhlawumbe kungenzeka yini indoda yami ikhona into eyenzana lo sisi yini why ikhulume kanjalo amazwi njengalawo ngibuze ke mina indoda yami ukuthi uqonda ukuthini usisi kamakhelwane mangabe ethi ungiphumela nini emzini wami lona ungiphumela nini emzini wami angibuza umnyeni wami usho wena yini athi cha uvelana wanginyokoloza wasekhuluma nosisi wakhe wathi lona ungiphumela nini emzini wami ithi indoda pho manje wazi ngani ubeyakhuluma wena ushilo ukuthi uphumzile ushilo nithi umakhelwane incasuleke mina lento le ngibone ngathi indoda isidefender kwayena lolo sisi ngimbuza ukuthi mina ikhona into eyenzakalayo phakathi kwakho nalo sisi lo ikhona into eyenzakalayo indoda yami idinwe ukuthi mina ngithanda wena wedwa ngachuza wena wedwa ngakulobola ngoba nangikufuna yini manje lento ongikhulumela yona yini lento osungitshela yona because mina ngithanda wena uwena isithandwa sami kuphela ayi bakwethu ngingabi satisfied ngingajabuli kodwa ke ngithule ngizoyithini le ndaba ngithule ngingabi satisfied kodwa ke ngihlale emzini ayike inzondo iyaqhubeka laba ngezansi bayazwana nomyeni wami futhi banokum-invite umyeni wami mangabe benento umyeni wami akayibuzi ngani ukuthi why bangazami mhlawumbe ukuthi balungise ubudlelwane nami mangabe kuwukuthi babantu abalungile kanjalo ayikuthi mabeqhubeka isikhathi kufike intombazane lana ihamba nabo omunye omama banokhe ngabo 5 ekseni emzini wami hayibo kwenze njani abantu banokha ngo 5 ekseni ayintombazane bathi sizobika isisu nizobika isisu bahamba nophumzili bahamba nentombazane kamakhelwane phela usisi ka wife wakamakhelwane nizobika isisu la kwami ngoba kwenze njani bathi hayi indoda yakhe isichoboze amaqanda akamakhelwane kabazothini ubazothini ke ilo sisi kamakhelwane hayibo imhlola ngispinelwane ke ngihlanye bathi futhi ke akusiyingane yabo yokuqala ingane yesibili le ebezobeka isisu sebethi abazosibika isisu ngoba akwenzakalanga lutho ngengane yokuqala hayi ngivelane ngiguleke ngihayize ngibaxoshe ngithi abaphume emzini wami
Sengayiconfronta-ke manje indoda yami kahle kahle kwenzakalani nobazothini phakathi kwakho niyathandana senzeni yalamanisa. Indoda yami iqala mama ukuthi mina sithando sami uyazi uma bengidakiwe ngiyatipha kanjani. Mina ngavuka sekuthiwa ngimithisile kwangani yakhona leyo mina ngiyibona ingafani nami nje into nje engingayazi. Mina anginayo ingane la emshadweni ngicela ukucacisa loyo asinayo ingane lomshadweni sisaloku sizama ukuthi sizama ukwenza ingane. Hayi-ke okwesibili-ke usengithi mina okwesibili kwenzakala kanjani watipha nakhona athi hayi sithando sami mina angazi nje yonke lento le. Ngithi mina khuluma iqiniso Mike, khuluma iqiniso mnyeni wami, isona sikhathi sokukhuluma iqiniso lesi. Ayu Mike asho ukuthi hayi mina cha ngempela ubazothini ngiyamthanda. Angisho ukuthi wena ngikuthandi nawe unendawo yakhe enhlizweni yami kodwa ngifuna ukumenza unkosikazi wesibili ubazothini. Vele ngifuna ukuvela ekhaya kubo. Ngikhaleke bafethu indoda yami kusho lokhu 3 days wayo uyaphela ibuyele emsebenzini. Ngikhale ngingalibamba ucingo mingifonela ingaloku ingilandela yangifonela kayi1 ngangalibamba ucingo yayingaloku ingilandela ibangisangilandela mhlawumbe ngama miss call ngikhale bafethu ngangalibamba ucingo. Ayina indoda yayithulela ngabe isafona yathi ayisho ukuthi ngoba uyibonile imiss call yami uzobuyela kumina. Bafethu ngikhale mibuya indoda lana ibuya futhi insensitive ngama feelings indlela ekuyiyona. Ngibona ukuthi yabona lana into ezongisiza ukuthi ngiphume kulomshado. Angimtshele kuMike ukuthi Mike lalela ngiyaphuma kulomshado futhi ngoba silobolene ngifuna nje siphume officially kube idivorce ecacile because angifuni ukuthi in future mangabe sengiaccumulate ama assets ngiaccumulate into zami masuyabuya uthi uzofuna u50% kongokwami because mina nawe sishadile. Ake uMike athi yazi ukuthini ngoba lendlu le isegameni lomntwana wasekhaya yamfowethu. Wena gcina i-pension fund yakho nami ngigcine yami sihlukane kanjalo. Ngithi mina isegameni lamfowenu kanjani ngoba le umuzi wethu. Muthenga ngabona amaphepha lethama uthenga. Athi hayi mina ibondi ikumfowethu umfowethu kunomfowabo odisable uMike umfowabo lo disable. Ikumfowenu kanjani ngoba umfowenu akasebenzi ibond. Athi uyakhumbula ngelanga ngizokwenza umsebenzi ekhaya ngacela ngathi ngimpintshepintshekile ngicela ungikhokhele imali engaka kumfowethu inyanga eziwu2 ilindelana. Wazothena umfowenu uyenzana imali engaka ngathi mina ikhonto ayihlanganisayo ikhonto afuna ukuyilungisa kanti cha ubekhokhela le bond. Angempela mengichecka ibond segameni lamfowabo washintsha after sehlala la. The time eqoda ukuthola ingane yokuqala sho ukuthi lo qhoza sobazothini wamtshela ngaloso strategy ukuthi indlu akayishintshi bese egameni lomfowabo athi yena uyahlule ukukhokhela indlu sekuzoqhubeka umfowabo. Umfowabo waqale wamfakela imali kobe ngathi umfowabo unebusiness thizeni and kulo business thizeni umfowabo kanti uyena ofaka imali kwi-account evulwe umfowabo. It's a business account yena ufaka imali enkulu mekahola ufika afaka imali base umfowabo uyambuyisela back le mali le. Badlala lo mdlalo ibhenki lazela believe ukuthi awu business liyasebenza ngempela because they were fake invoices. Eqhamuke nawo uqhozasi lo ubazothini. Ake ngiphume ngokuthula ngidivorce ngicela ummeli asibhale phansi into ukuthi nje sihlukene umuntu nomuntu ugcina ngokwakhe nama ngithathi lutho out of him nakathathi lutho ngoba ngangazi ukuthi indoda iyobuya ngelinye ilanga mangabe sovumelana ngomlomo nje masiyabuya izodla into zami. Angiphumeke emzini wakhe asale nobazothini vele ngathi nje ngisapakisha ubazothini besefikile nengane nomqhuntshuqhuntshu wesisi sakhe esephethe imthwalo wakhe esephethe impahla zakhe. Yabona kwakunenye yefurniture yami engangifike nayo lapha eflatini. Umuntu wami uX ke phela ngisasho umuntu wami ubusy ungipakishela le furniture yabona ubazothini uyala ukuthi hey impahla yasendlini yethu le impahla yasendlini yethu akunani into ezohamba usengibiza FEBE. Just imagine uthulile le ndoda le ithulile ethi asimiyeke thina sami zafika nayo lezi zinto lezi athi bazothini ayikho into ezophuma la ekulo wami umuzi ngamane kuphuma isidumbu phansi eshaya phansi athi iphi proof akalethe iliphu zale furniture kuna furniture yaphuma emzini wami. Hey ubazothini esewuhlane eshaya ngenkemba phansi ethi not owami umuzi sekufike nosisi wakhe ke bazokhuluma leso sokho kunyoqoloza ayikho into ezophuma emzini womntana kaMa sekuwumuzi womntana kaMa kanjani ngoba akakalotsholwa akakashado.
ake ngempela ngivelane ngishiye kwafenisha ngiphume ney'mpahla zami zokugqoka vele ngiwukline ngiwashe kwa-DNA yami ngithatha amakami ngingafuni nje ukushiya i-DNA yami kulo muzi wabathakathi abanjena because indoda bingasangiboni nokuthi uyini ibisisha amashushu ngoba azothini sithanda ubazothini. Mase ngihleli ngedwa sengimuvile out sengihlala efletini hayi mani sengiyayicabanga lento le ngiyagowa angigowi ngigowa ukufa angigoweli indaba yala ngiyagowa ngigowa ukufa. Sengiyayicabanga lento le ukuthi kanjani how come ukuthi the time bezobika isisu bangena egate-ini bangqongqoza because igate lapha ekhaya asilali singalivalile njalo umnyeni wami uyathatha ingidi ahamba yovala igate nami umnyeni mangabe ngekho mengingena ngivala igate ngangimonile umnyeni ephuma ngekhaza ukuvala igate eyovala igate sho ukuthi wafike wafaka ingidi wangayikaxaza kusho ukuthi lokubika kwesisu sho ukuthi into ababeyiplanile kwakuyiyona ndlela engangizogxoshwa ngayo sho ukuthi that's why lona welothi uphuma nini lo emzini wami sho ukuthi lo girl wabona ukuthi indoda le ithatha kancane weza wazobika isisu ngoba ebona ukuthi indoda sho ukuthi ithatha kancane ayingxoshi lapha endlini. Ngeke uMike athathe ubazothini wakhe unannounced amthathe amnyise kubo manje useyam-introduce ekhaya kubo. Bazothini mangabe ekhaya kubo uphethe i-cooler box uphethe amabhodlela ufuna nje ukuyozovuza lapha kubo afike azovuze ney'ngane zakubo kube mnandi. Ayi mangabe fika ubazothini wafica banomike bafica abazali abekho kuthiwa baye komunye umngcwabo emakhaya vele umuntu wami u-ex wami ngalo sikhathi wezo offer 3 days waphinde wathatha i-off yomunye 3 days shuthi beyazoba khona for 6 days. Hayi barelaxile apha enhloko nje bapholile enhloko abana stress bazobalinda abazali baze babuye emngcwabeni. Bazothini uphetha i-cooler box ukhipha amabhodlela ubazothini kuphuzwe uze kuphuziswe nalo bhuti lo o-disable ongakwazi ukuhamba kahle kudakwe kwasana egcekeni kuba ngumsindo kudakwe egcekeni ubazothini akadakiwe ubazothini unyamaphepha uzo-introducewa njalo. Bathi befika abazali bephuma emakhaya emngcwabeni bafike kukhona ubazothini ayi nangu uyasondela-ke manje uMike bazali ma umuntu wami ubazothini lona uney'ngane zami eziwu-2 eyodwa isanda kuzalwa sishiye noneni nje enye indala sifike nayo uneni sifike nayo abayishiya ngekhaya sho ukuthi bathi bayishiye noneni erumini la unoneni erumini nale enye indala inoneni nayo le ndala inabo 2 years kanje. Cela ukunitshela ukuthi hawu abazali bavelane ba-pretend bathi hawu bazothini ingane yami hawu nkosi yami wazizalela wasilethela iy'ndodana lekhaya umakoti akazali lekhaya. Abazali abazi ukuthi mina nomntanabo sesiseparathile. Umakoti akazali lekhaya siyabonga mntanami eyi ujabulile ingane yami ima umakoti wami omusha lo ngimyekile loyana nangu umakoti wami omusha lo udakiwe phela inkosi malanga uMike umakoti wami omusha lo ngiyamthanda kakhulu ubazothini ayi nobazothini naye nkosi yami useqayizi iy'nkophe zakhe uzama ukukhophozela inkuzimalanga idakwe inuka utshwala idakwe amaphepha izama ukukhophozelisa abazali. Eyi umama nobaba bahambe-ke bathi hayi sobona abazukulu bafike babaqukula abazukulu babacabuze mase beyakhuluma umama nobaba eceleni bathi baba uyayibona into eyenzakala lana ingane yethu phela yaba ne-accident esibhedlela usasikaze sitshena aba ne-accident misanda kuzalwa yalimala la kuma-balls wayo. Odokotela bathi le ngane le ngeyikwazi ukuthola abantwana. Uyambona nje lo muntu uthi indlela semathandweni ngakhona ungaletha umuntu odakiwe kanje ekhaya kini uzobona abazali uyambona ukuthi lo muntu lo uyacontrolwa udlisiwe lo muntu. Asinakele ngokuchwephesheka sidlala igame-ke nathi sitshela intombazane lo ukuthi akahambe aphindele ekhaya kubo sivelane siprepare amalobolo ngoba usesenzele isipho thina singakaze sibe naso isipho seyingane ikhona vele imali esiyibekile lekhaya bekade sinikezwe umntwana wethu naye mangabe kuukuthi unayo imali akuvelane kusale sekulotshola because thina sijabule kakhulu ukuthola grandchildren asifuni ukuthi nje sidlulwe yileli phutha leli sifuna ukuthi zonke izinto zihambe ngokusemthethweni. Angempela the following morning abazali bakhulume nobazothini bazothini ajabule ngempela sebuyela kusisi wakhe ayi bajabule nosisi wakhe kujatshule kuleya muzi kuthiwa kuzolotsholelwa laphayana kubo-ke kasisi wakhe noMike bajabule kuthiwa hayi savuka-ke manje nobazothini naye ajabule savuka ngemali yamalobolo. Ingane lena 2 years
bathi abazali bacela ukuthi ingane isale kuhambele incane iki-enjoy nayo enjoy ukuba sekhaya kubo. Ayi ngempela bazothini ingane wayishiya-ke. Masehambile kubazothini basala abazali babiza umuntu ozophalazisa lo muntu. Ayi waphalazisa wapetwa wachathisa wadlisa inyama yengwenya wenziswa yonke into uMike. Hey uMike wathi mangabe eqebuka usingenzani lekhaya uphu unkosikazi wami. Uphu Phumzile uphu uMasibisi. Hayibo bathi wena usitshela ukuthi nihlukene noMasibisi akhala uMike. Nkosi yami ngihlona kanjani umuntu engimthanda kanjena. Akhala uMike bathi ke uneyingane lana wena Mike ingane ezimbili kodwa le ngane siyazi usakusizona ezakho ngoba wena inzalo awunayo walimala esibhedlela nje kwathiwa musanda kuzalwa usayi-infant kodwa esibhedlela angeke uphinde ukwazi ukuthi uthole abantwana mangase uyibukisise nomthungu ukuthi wavaleka mukhula lapho nomthungu lapho kuma-testicles wakho lo mthungu wathungwa odokotela sebezama ukuthi basave into yakho. So awunayo wena inzalo akusiba abantwana bakho laba kodwa ke sizohamba siyokwenza i-DNA test ngalokho khona lokuze ugculiseke. Ake ngempela ke uMike yenziwe i-DNA test kuthola ukuthi negative. Ayi ingane ibuyiselwe emuva bazothini thathathana ngomquba wakho wena kuphelile it's over. Phuma uphele emzini wami phuma uphele. Ayike uMike ke kulowo muzi abangesabuyela besekhamba umndeni wakhe suyomkhiphisa uthi phuma uphele kulomuzi wengane yethu noma umuzi kaBhudi nomuzi kabanibani. Umuzi vele wathengiswa kwathiwa nje abasafuni nokuthi baphinde babone ubuso balabantu wathengiswa umuzi vele loyo. uMike wabuyela ekhaya kubo. Siyabuya-ke manje uMike uzongincenga ungicela ukuthi Phumzile ngicela sibuyelane kwakuyiphutha sothenga umuzi ema-suburbs ngesathenga umuzi emalokishini you are the one that I love kwakuyiphutha nje yonke lento eyenzakala ngiyaxolisa Phumzile ngayo yonke lento eyenzakala ngicela silungise into zethu. Yeyi ngake ngahlala ngayicabanga yonke lento lokuthi bengasile iphutha lakhe yonke lento eyenzakalile wadliswa lo muntu kodwa iphutha lakhe was not to take my side ngenkathi ngithi mina alungisa indaba yamakhelwane yena afika zenze ubungane nomakhelwane. Iphutha lakhe laba khona lapho engabi ne-backbone the time esabhizi ehlenyuka nomakhelwane ephuza nomakhelwane ngimtshela ukuthi labantu laba bazongena lendlini bangidlise kwaye wena bangakudlisa bakubulale or bangenza nanoma yini bangangena lendlini basithakathi or bantshontshe impahla zethu. Labantu banomona because thina sisebenzela inkampani ezinkulu sobabili bona bayebhadanisela nje banomona ngathi iphutha lakhe laba lapho ukuthi abomnyeni ongena backbone. Ngabona ukuthi as much as ngangimthanda or ngisamthanda kodwa in future we are going to encounter a lot of problems and ngoba uyindoda engena backbone evumela ukuthi nanoma isiphi isimo simuwe ngule nje uzathola ukudliswa nje sho ukuthi into eyaplana sekubonakala ukuthi usephaketheni labo sebelanda usisi-ke manje bazothini ukuthi hayike asiqede ngalomuzi. Cabanga indoda baplana ukuqeda ngomuzi wayo yona ayiboni ngabona ukuthi hayi akusindoda engakha nayo umuzi lo. uNkulunkulu usengibonisile once angifuni ukuthi ngiphindele emuva for the second time. Uyothola abanye nje abaweak engqondweni ayokwazi ukuphilisana nabo not mina. Ngaphuma ngaphela kanjalo-ke empilweni yakhe uMike. Ngiyaqhubeka nje manje ngiyiphilela impilo yami sengize ngathola omunye umuntu-ke ngashada saba nabantwana nalomunye umuntu because uMike ubengenayo inzalo bengingazali sonke lesikhathi not because bekade nginenkinga but because umnyeni bekade nginayo ebudlelwaneni ubekanenkinga yenzalo. Angisho ukuthi kunenkinga mhlawumbe uma kunenkinga yenzalo kodwa naye kwakuyisituation webhekene nayo ngalo sosikhathi. Wena wawungenze njani? Wawungabuyela kuMike noma wawungahlukana naye? Mina-ke ngahlukana nawo unomphela ngijabulile nje emndenini wami omusha impilo iyaqhubeka kumnandi impilo iyaphambili. Family ngizocela nibuke isitori esilandelayo engisifakile emva kwale story ngiyanithanda kakhulu iyolala ibonene-ke esitorini esilandelayo engisifakile la ningayibeki ifoni phansi ngicela nibukele leso story ngiyabonga. Ngifika esitolo la engisebenza khona mengifika isitolo kuthuthiwe edrobheni akukho muntu kukhala ibhungezi umina kuphela omi lapha ngaphandle. Hake bafethu-ke ngiqale ngisikhihleke isililo-ke manje ukuthi kahle kahle kwenzakalani because bekumina ngisebenzela omunye umuntu lana yabo umuntu
iPakistani elithengisa amafoni la edrobheni, elikhandisa amafoni, elidayisa iy'khwama zamafoni nje, yabona lezo y'tolo zamaPakistani ey'njalo, elikhanda amafoni, kuthengisa amakhebuli, ama-charger. Ngiyafica isitolo sithuthiwe. Hhayi-ke, into engizoyithini-ke le ukuthi ngiphelelwe umsebenzi ngingatshelwanga nje kanjalo, futhi angiholile because mina ngihola njalo ekupheleni kweviki. During the week ngihola nje njalo ngoMgqibelo mangabe sishayisa during the week njengamanje. Hake bafethu, ngisakhala kanjalo kube khona umunye ubhuti oqhamukayo ngemva kwami, ngiyaweza ama-footstep umuntu oqhamukayo, kodwa-ke phela isedrobheni, who cares. Lo bhuti ame phambi kwami angibuze athi, inkosazana enhle kanjena, ngabe ikhalelani la edrobheni? Ikhala nje abantu bedlula, uthaphuthaphu iy'moto edlula beyibuka intombi enhle kanje, uPhumalanga Skothe ukhala. Ngimtshele-ke lo bhuti ukuthi okungehlakalele ngiyaqala dala dutsheni. Ukuthi ngithi ngiyafika ngifica inkampani esithuthiwe, angitshelwa ngalutho, angaziswanga, angazi nje lutho. Sho ukuthi kahle kahle mina ngumuntu ophelelwe umsebenzi. Ngizoyondla ngani ingane yami ngoba ngisho le mali incane, kodwa ngiyakwazi ukuthi ngibeke isinkwa etafuleni, ingane yami ikwazi ngisho nokurejista elokishini, ibe ne-uniform, ifunde. Sengizoyithini-ke mina manje le ndaba, ngizoyisolva kanjani? Lo bhuti-ke uThoni igama lakhe, from Nigeria. Angitshela ukuthi yazi ukuthini, asambe kune-restaurant elapha nje ezansi, ngale ngasolwandle, asihambe siyohlala khona, ngizobona ukuthi ngifonela abangani bami simisa kanjani, akekho yini mhlampe ongakuzama ngomsebenzi. Hhayi-ke ngicela ukunitshela-ke ukuthi aphinde futhi lo bhuti aqhubeke athi mhlampe nami ngizofonela ne-manager yami ngibuze usemsebenzini enkampanini engi-onayo, sikhona isikhala esingathatha umuntu onjengawe owenza imisebenzi kanje. Kodwa khulileka, okusalayo namhlanje umsebenzi ngizolala ngikutholelile. Ake ngicela ukunitshela-ke sihambe-ke noThoni siye e-restaurant e-down esezansi nje ngasolwandle. It's a beautiful restaurant, top shayela, top notch restaurant ebizayo vele. Hhayi-ke usengi-odelile, wangithengela nebhodlela lewayini, wathi angiphuze nje ngirelease i-stress. Hhayi, aphinda angithengele nelinye. Hhayi-ke sesiyaxoxa-ke noThoni, kumnandi lana, like uThoni is so comforting. Ngathi uyayi-understanda le pain nale situation engidlula kuyona, yabo. Futhi nami angifuni ukumxina ukuthi fona phela, yabona. Ngihleli-ke lana nje ngibeke ihope kuyena ukuthi mhlawumbe uzongiqasha enkampanini yakhe noma kuzoba njani. Hhayi-ke uThoni-ke mangabe sengihamba athi lalela, mabe sesiqedile sesihamba angenzele i-wallet, athi lalela, booker i-Uber noma i-Bolt noma yini, ithathe ikise straight endlini, and then uzobe usulindele i-call yami ngizokutshela ukuthi ubani okutholela umsebenzi. But namhlanje it's all about you, it's all about yourself. Go home and relax. Ngizokuthengela futhi elinye ibhodlela ozohamba nalo. Ngimjabule bafethu, ngijabule ngimbonga uThoni ukuthi ngiyaqala ukuthola umuntu oso kind ngalendlela empilweni yami. To cut the story short, mina noThoni sigcine sesithandana, sesiyajola vele. Like uThoni was a very, very rich guy, yabona. Ubekangi-afforda man, yabona, bekangi-afford uThoni. Nesikhathi sokusebenza mina bengingasasiboni, kodwa bengihola-ke bafethu. Bekangi-afford uThoni, angikhipha ama-vacation, kumnandi, siphuma, sihamba iy'ndawo, sithandana noThoni. Uthando lethu livutha be, lishisa amalangabi. Ngicela ukunitshela ukuthi uThoni bengeve engiphethe kahle. Ubhuti waseNigeria ubekangitshengisa lonke uthando. But at the back of my mind, aniyazi into engayenza. Angisho ngizwe abantu bathi obhuti baseNigeria bafuna ukuthi ukhulelwe, wena uzoloku uchithekelwe izisu nje kanti abantu bathwala ngawe. Into engayenza, ngahamba mina ngayofaka iloop. Angisho iloop uyifaka lapha kandawo, ngafaka le iloop lo ukuthi mase ngifuna ukuyikhipha futhi ngakwazi ukuthi ngiyikhiphe ngiphinde ngikhulelwe. Ngahamba ngayoyifaka kandawo, uzoyibona ngani ukuthi ngifake iloop. Futhi ngangaphuzi namaphilisi okupreventa or umjovo because ubezobona mase ngiphuza amaphilisi okupreventa. Shuthi uThoni siyaphusha-ke, siyathandana, yabona nje kumnandi uthandweni lethu. Mina ngiyazi vele ukuthi mangabe kuwukuthi mhlawumbe uplan ukuthi ngizomitha athwale ngengane yami soze.
Futhi enye into-ke nami sengihlakaniphile, ngisho le y'tori sihlezi sizizwa ku-social media. Ngitshela ukuthi mina I am just chowing imali and I am enjoying life. Imali ngiyibiza ngesoso, ngiyayicela futhi uThoni nje akangincishe lutho, uyanginikeza. Ngiyayibeka mina eceleni imali because angizazi iy'khathi ey'nzima ukuthi zofika kube njani. Nginomntwana ungibona nje, and futhi la uThoni wengiqashe enkampanini yakhe, kodwa nje uhlezi ehambile nami, ayikho into engiyisebenzayo. Kodwa month end uyangiholela futhi ungiholela imali enkulu kabi nje, uthi nje i-girlfriend allowance. Angicele-ke uThoni, angicela ukuthi ucela ngimuve in naye, ngimuve in endlini yakhe. Hey bafethu, abanye abantu uNkulunkulu uyababusisa la ngaphandle, isithabathaba somuzi kaThoni. Ake bafethu, sengimuvile inoThoni lana nje, si-power couple, sikumnandi nje, kurelaxiwe, kumnandi, siyathandana yabo. uThoni azangitshela ukuthi lalela yabona mina ngijabulile nawe la, kodwa ingane yakho angazi ukuthi ilalidle ngempela yini, kuba njani ngoba ihlala kini. Ngizocela ukuthi mabe ngikuthande nomthwalo wakho. Ngicela ukuthi ingane yakho imuve in la nathi, ngikwazi ukuthi ngiyifake ey'koleni ey'bizayo, sikwazi ukuthi siyiphelezele sobabili siyise esikoleni, because I know ukuthi njengoba ungithanda kodwa ingane yakho ingekho la, awujabulile 100%. Ngicela ukuthi nje ngikwenzele izinto zibe lula, ujabule 100%. Ake bafethu, ngijabule-ke nami indoda esho njalo, yabona. Futhi nami uThoni ngiyambona ungiphethe kahle, yabona, ungiphethe kahle ubaby. Shuku ukuthi uThoni-ke lana bafethu, angisho ngenizwe ngama-Nigeria ukuthi kuthiwa aqukethe down there. Hhayi-ke ngicela ukunitshela ukuthi ngaqala wengebe kunenebula, Nkosi yami, ngangibekezela Nkosi yami, ngoba phela thina nje kuvelane kube ngathi nje sama-VJ, sama-virgins kulabantu abaqhamuka le. Ukunitshela ukuthi ngagcina nje nami sengijwayele, at least ubekathe ngilimaza impela ukuthi obhuti bethu mhlawumbe mangabe kwenzeka mhlawumbe sengilimalimele, angazi ukuthi true noma akusiyona i-true ukuthi mase uhlukene nawe usalulimele ngempela, ungabe usabezwa abala eSouth Africa. Kodwa nje mina ngangijabulela ukuthi whether uyangilimaza noma ungenzani, ngiyaziholela because there was money bengiyibeke eceleni, futhi bengijabulile emjolweni wami noThoni. And I told myself ukuthi as soon as ngingasajabulanga ngiyaphuma, ngithi left, ngiyabaleka. Shukuthi ingane yami mangabe isimuvile in la endlini, siqale-ke manje noThoni sihamba ama-family vacation. Like uThoni bekayithanda ingane yami, bengathi ingane yakhe uqobo, futhi bekakwazi ukuyi-entertainer. Nengane yami nayo bimthanda uThoni. Angaze ngiyitshele mina ingane yami ukuthi ayithi baba kuThoni, iyavela neyayisholo nje ukuthi baba. Iyabona nje futhi phela ubaba wayo-ke nje kwakuyi-sperm donor nje, umuntu wafika washaya iqanda, washaya u-left, washaya ikhona. Shukuthi-ke siyathandana-ke noThoni, sihamba ama-family vacation, siyaphesheya. Ubani okwacabanga ukuthi mina uNomalanga ngiyoke ngiye phesheya? Ake sijabulile bafethu, siyahamba njengomndeni. Okay, mesihamba uhambo lethu lokuqala, sahamba saya phesheya. Mesifika phesheya uThoni wangitshela ukuthi kune designer edayisa ama-jacket amahle la phesheya. Kwakuyiphupho lakho ukuthi mangabe nje esenendodana bathenga ama-jacket laphayana afanayo bawagqoke. So nje whenever eza phesheya iphupho lakhe, because le ndawo le uyayithanda, yabo. Bekafisa ukuthi eze nomndeni wakhe kule ndawo because uyawathanda lama-jacket lawa. Again, we went, we bought those jackets, sathengela ingane yami, and now uThoni wayithengela. Futhi besifika nje bengazi ukuthi sawuthola usize wengane yami and ukhala ofanayo nokaThoni, and sase siyahamba-ke sekumele siphindele emuva. Mesiphindele emuva uThoni akanayo, besiphindele emuva uThoni ibhanoyi uthi kube nenkinga, isikhala yena akasitholanga. Thina sohamba ngebhanoyi lokuqala, yena uzolandela ngemuva. Yabona le nto leyo, ngingabi nankinga vele uThoni umuntu wami, yabo. Ngihambe sigoduke nengane sifike ekhaya, ayuThoni futhi alandele afike ekhaya, even though wafika ngakusasa, yabo. Alandela afike ekhaya, and next vacations bekwenzakala the same thing. Sihambe uThoni afika akhithizele ingane yami phesheya, asensiya kwelinye iphesheya, futhi the same designer like shop uzoyithola kulolo phesheya, aphinda athenga olunye uhlobo le jacket lathi uyawathanda, ayithengelena nengane yami, athenga ama tracksuit, athenge in, athenge iy'ngubo, athenge iy'lamba for ingane yami naye ey'fanayo.
Okay, sho nje lesitolo sikhona nje zonke le ndawo ayihambayo lesitolo lesi yabo asithanda uThoni. Okay, no problem. Most of the times mase sibuye kuba na the same problem ukuthi uThoni usibhukhela kuqala thina sibuye. Futhi nami sengize nga-accept ukuthi it is what it is. At least mina ngihamba nengane yami yena ulandela ngemuva yabona. Nje like anginayo inkinga vele because vele for forever and ever kuhlezi kukanjalo. Hake bafethu kuthi ngelinye ilanga ke futhi same story over and over. Sithi mangabe sesibuya nengane yami hayi simiswa amaphoyisa e-airport athi acela ukusesha, there is something suspicious. Acela ukusesha. Hayi what is suspicious vele? I guess ngene ke ema-ofisini akhona babuza ukuthi singasesha, singaqala ukusesha. Ngithi mina yes of course. Baqale baseshe mina. Bangiseshe bavula ikhwama zami baseshe yonke into bavule nesengane nothing yabo. Hayi mase beyabuza ukuthi bacela ukusesha ingane. Ay no problem, maybe isesha ingane bebiza lezi nja zakhona kutholakala ukuthi izinja nje ziyahlala phambi kwengane ukuthi kunama drugs enganeni. Ayibo, Jess Maria ma, yini nina lento enishoyo? Yini lento engitshela amaphoyisa engitshela ukuthi kunama drugs enganeni yami? Ngicela ukukutshela ikhunyulweke lemfucumfucu ye jacket. Yabo lama jackets lawa ama puff ikhunyulweke. Futhi most of the times when we go sihamba ngekhathi la ekubusika khona, you understand, ekuzoqondana ukuthi even if isukele kushisa but mesifike e-airport eGoli kuzobe kubanda, ingane lo jacket kuzomela vele igqokile le jacket eyimvucuzi vele like sitravela ngalozo ikhathi lezo uthola ukuthi kubusika ngazo la eSouth Africa. Ayike amaphoyisa ayiqaqi ijacket yengane kuphuma ama drugs ngaphakathi athungelwe akhelwe kulento leyo volo alele ama drugs. Ngithi ke angiyazi ke mina lento le. Angiyazi cace ukuthi manje kuthiwa ngiyashona ngithi ngiyaboshwa. Ngithi mina no lengane ijacket ithengelwe ubabwayo. Kuthiwa uphi ubabwayo? Ngithi mina usibani bani uzofly kusasa ngebhanoyi lukuthi usibani wakabani isibongo. Hake kucheckwe ke kutholakala ukuthi lelo gama lelo alikho. uThoni leyo ngithi mina lo muntu ngangihambe naye ngisuka la kasi ngihamba bhekani nizombona kuma camera umuntu engangihambe nayo check system kuthiwa wena ongahambanga noThoni. Kutholakala ukuthi igama elithi Thoni sho ukuthi uThoni mina ngithi uThoni kanti uThoni akaze abe uThoni ungitshele igama elirong ukuthi uThoni engasiyena uThoni. Ake ngiboneke ukuthi manje ngisenkingeni ngisenyakanyakeni. Ngisenkingeni abamaphoyisa esethi ngiqamba manga ingane yasho ukuthi ijacket ngithengele baba phesheya nisikelani ijacket yami kuthiwa nje ingane isancane kabe angeke iboshwe kuzoboshwa mina uqhebukhowe elihamba nalengane lithwalisa ama drugs ingane because ingane ayiseshwa bengicabanga ukuthi ingane ngeke ibanjwe. Ake bafethu ngempela ngiboshwe kanjalo ke manje ngithi ngiyazama ukuthi nje kuthiwa for now sizobamba wena. Shukuthi ubhuti wami omdala uyiloya bafethu njengoba ade sengishilo ukuthi ubekasanda kuqeda because waqala esemdala ukufunda and esanda kusebenza yabo kuyimali ingena kulento yelo. Shukuthi ubhuti wami omdala athi akucheckwe i-credit card eyasikhokhela ukuthi eyasibhukhela ibhanoyi yabo yasibhukhela ibhanoyi only to find ukuthi mina uThoni angazi kanjani ukuthi bekangenzele i-credit card. I know ukuthi sometimes I go to the bank with him yabo sisayina yabo izinto shukuthi unomuntu asebenza naye ngicabanga angazi ukuthi i-credit card mina ngayithola kanjani but i-credit card benginayo yona kutholakala ukuthi kule credit card mina bengiyibhukhela ngibhukhela nengane yami i-flight eyaphesheya the whole time mangabe ngiyaphesheya bengibhukha nge-credit card yami and mina I was not aware bengazi ukuthi mina kukhokha umuntu wami the whole time ukuthi siyaphesheya. Ake ubhuti wami aqaleke enze uhlelo lokuthi ufuna ukuthola ukuthi iyiphi le passenger eyayi travela the same time together as us all the times. Agcine seyitraceileke eyithole leyo passenger, you understand, ayitholeke leyo passenger ahambe afuna le zitolo lezi engangihambela phesheya ngithi ngiyothenga khona ijacket afune ama street footage because labantu laba bayitolo zama jacket it means bebengeze bamnikeza footage because it means labantu laba of course bese
bese ijacket beyilungisile ngempela beyilungisile ijacket sebeyenzile, and ubhuti wami wathola lo information, waconfirma, wathola ama-footage and everything. And mekutholakala-ke kutholakala ukuthi vele zikhona iy'nsolo ngalozo y'tolo, it's just that bekade bungakaze butholakale ubufakazi. And ubhuti wami wayiprova lento ukuthi mina I have nothing to do with yonke lento le. And wakwazi ukuthi uTony atracewe kanjalo, because amaphoyisa athola ukuthi uTony is this guy, we've been looking for this guy for a very long time, sihleze sizwe nje kuthiwa uyena umastermind walama drugs, uyi-kingpin kuphi kudala sinohlelo lokuthi simbambe. It's just that besingazi ukuthi uTony, but we've been looking for this guy uHenry. We've been looking for Henry for a very, very long time. Watholakala kanjalo ke uHenry, waboshwa, ngathola ukuphuma kanjalo ejele. Just imagine, after sengenze imizamo eminingi ngizama ukuyiprotecta against my guy, because mina under the impression yokuthi guy laba bayangimithisa and bathwale ngawe. But you may never know ukuthi yini enye uplan B ohlezi uplanele wona. So nje sometimes empilweni angazi ngizothi iba mehlomane, because nami ngimehlomane, but I didn't see this coming. Angazi ukuthi into engizoyithini, but nani ke nizoyifundela kwezenu ukuthi ngiqonda ukuthini ngalokho engikushoyo. Ngizoyibeka lapho namhlanje indaba yethu. Ningakhohlwa ukuthi nisifollow share to all social media platforms. Buzz SA, siyanthanda kakhulu. Today I woke up trending on social media. Those who doesn't know, my name is Jumaima, a daughter of Mamgadi. So when I woke up today, seeing myself trending #1 on social media, I was not sad, because whatever that they said there was just pure tulut. It was just pure tulut, because they said Jumaima has gone down, has fallen down. It is true that my life is no longer the same as before. Before I was getting silot at Buzz SA to act as a gold digger. So after I've gained weight, then the producers there by Buzz SA, they said I don't fit or I don't match the script. Whatever character that is defined on the script, I don't match that character anymore. So at some point, I was very stressed. I was worried, stressed. I was like, no money was coming in. So the fancy lifestyle that Jumaima was living before was gone. You remember when I was working hard, I was getting paid a lot of money. I had apartments all over Blue Bay. So now, when the money is no longer coming in, I still had apartments, cars, but I was unable to maintain all of that, because the 4x4 engine is expensive. I need petrol, a lot of petrol. So I was unable to manage my lifestyle. So now I was left behind with expensive bags, shoes, houses, but no money at all. I got displaced for a very long time. I got diagnosed with depression. And in that depression, I didn't have money to treat my depression, because medication for depression was expensive. Medication for depression and attending the classes for depression, what do you call these things where you see that person, you sit there and talk to that person, was expensive. I was paying 4,000 Brazilians, so it equivalent to 4,000 rand in the real world of South Africa. So I was paying 4,000 Brazilians and I didn't have much money. So at some point, I accepted my life. That this is the life that I have now. What do I do with this life now?
What do I do after accepting? So I've decided that let me use my body most. Let me use my body, let me use my body, the big body, to pay money for me. And then I started the influencing jobs on social media. I became a plus size influencer. And when I've started the journey, and things are no longer the same as before. Because before I was paying good serious money, so now the serious money is no longer there. But I'm getting pennies, but I'm able to live my life, going forward with the life. Because it's not a sin to deglade. You can deglade, and it's not a sin to deglade. All we need, or what matters, is that life goes on, So, but now I took the situation of me being poor now, and I wanted to take that situation to another level. I've applied for a show, because now I'm like, I've applied for a show. On that show is Jumama is born again now. And the show is coming soon. Jumama is born again. And in that show, I'll be showing my life. Still killing and not having money, end up in going to church. And when I attended church, when I go there to church, a very nice gentleman saw me, a nice blatter in church, wanted to marry me, and now I have to live this holy life. So guys, stay tuned. And then you'll see a story coming. Ujumama usesindisiwe. You know what I'm saying? So now my story is in English, the one that I just told today, the statement that I just made an English statement, so that everyone will understand the statement. Because the statement, when it was in Zulu, everyone was complaining, that's Jumama this, Jumama that. So I just want to stop all this thing of talking about Jumama. I just want to tell you, whatever that was gossip there, that is Jumama has gone down, Jumama has fallen. It is Tuluti, pure Tuluti. It is Tulu that I have fallen, and I'm accepting it after a very long depression. But you know what? I will always rise. I will always rise. I will rise and rise again. You see the show that I'm about to do now, Ujumama Usesinsiwe, where I'm showcasing my beauty with the big body, showcasing myself. You're not gonna like it. You're not gonna believe it that I'm rising again. Because whatever that I was born with in me, that I am Jumama, and I'll make things happen. That thing, no one can take it away. I'm gonna rise and rise, no matter how difficult the situation are. But I will always rise. I will always rise. So I don't want people to be confused. Do not be confused, people. Oh, don't be confused. I am a winner. I'm a conqueror at the end of the day. Maybe I slept at that time when the producers, they don't want me anymore. But what matters is that Jumama will always make a pulani. Jumama will always make a pulani no matter what. So right now I'm making a pulani by coming back on your skilling. I'm coming back on your skilling as Ujumama, who's now a born again. Ujumama Sindisiwe. Yo, kuku. Things will be going down in that service. I'm telling you, things will be going down. You'll see a different Jumama. You'll see a fighter. You'll see a winner. You'll see a woman that will motivate you in any situation. Because Jumama is a winner. Jumama is Jumama. Family, ngizoyibeka lapho-ke indaba yethu okwanamhlanje. Ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms, Buzz SA. Ningakhohlwa-ke family ukuthi sikuloyo nto ka-31 days ukuthi nje share kuphela. Siyashare, mina ngiya-uploada, niyashare, niyakhomenta, niyalike. Uhlalele nje ungalike, uhlalele ungacomment, uhlalele ungashare. Family yase-Buzz SA. Family enjani engashare. So family, sizonibona ey'torini ey'landelayo.
okwamanje just share, subscribe, like, do whatever and iyolaliboneneke. Futhi ungakhohlwa ukuthi masukhomentile washare ubuye nje sengibuya khona ko share iyolalibonene etorini elandelayo. Siyanthanda kakhulu. Siyabonga family, izobonana ngo-6 o'clock namhlanje ntambama esitorini esilandelayo, mase iphinde futhi iyabonana ngakusasa ekuseni ngo-7 o'clock isitori sokuvula usuku lakusasa. So family, siyanthanda kakhulu. Ningakhohlwa ukuthi nihambe niye on our YouTube channel, nifike ni subscribe, it's free of charge. Ni press u-like, ni comment, nenze yonke lento le because kuyolisiza leli page ukuthi likhule. Ningabe senikhohlwa ukuthi sithengisa imovie ithathelwe encwadini Impi Yabomdabu isethunjini ekuyincwadi ifunda ka grade 12 kaMatukuletsheni, inoveli yesiZulu. Siyayithengisa phe ikhanda lomfundi. Ungasixhuma ku WhatsApp ukuze uthole imininingwane egcwele 079 337 2464. Ngizophinda 079 337 2464. Siyabonga kakhulu, iyolalibonene etorini elandelayo.